Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo onibingelelayo. Sondelani-ke nilalele izindaba ngoMam G. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngokulungela uhambo. Abantu bahamba zonke izinsuku baya ezindaweni ezahlukene besebenzisa izithutho ezahlukene. Abantu bahamba ngezinqola noma ngezitimela, bahamba ngamabhasi noma ngamatekisi, bahamba ngomkhumbi noma ngezindiza. Ake sibone abanye abantu abalungiselela uhambo. Ungaqagela ukuthi baya kuphi? Qagela-ke ukuthi bazofika kanjani lapho. Usomabhizinisi uyahamba kusasa ngezamabhizinisi. Umatasatasa uyazilungiselela. Useqoqele esiteyisini amahembe akhe akanokusho, amasudi nawothayi esutukeyisini lakhe. Manje usefaka namaphepha akhe abalulekile esikhwameni. Okusemqoka, uliphethe nethikithi lakhe. Ngilulungele uhambo manje. Kumnandi ukuhamba, kusho usomabhizinisi. Umfundi-ke yena uya ekhempini njengoba kuyisikhathi sekhefu ekolishi. Umatasa uyazilungiselela manje. Kujosaka wakhe useqoqe izingubo zakhe azozidinga nezicathulo zakhona kanye nesikhwama sokulala. Okusemqoka, uliphethe ithikithi lakhe. Ngilulungele manje uhambo lwami. Kumnandi ukuhamba, kusho umfundi. Umfana-ke yena uyahamba kusasa neqembu lesikole nomdlalo wekhilikithi. Umatasa uyazilungiselela. Useqoqe umfaniswano wakhe wesikole nizokudlala ikhilikithi epotimendeni lakhe. Manje useqoqa ibhethi, amabhola nokukuvikela kojosaka wakhe. Okusemqoka, uliphethe ithikithi lakhe. Ngilulungele uhambo lwami manje. Kumnandi ukuhamba, kusho umfana. Umama ongumthengisi naye unohambo lokuyothengisa kusasa. Uthenga abuye athengise izinto kulo lonke elaseMzansi. Useqoqe izimpahla zakhe nezindodana yakhe encane epotimendeni. Uqoqe nezinto azozidayisa esikhwameni esikhulu. Okusemqoka, uwaphethe amathikithi abo. Ngilulungele manje uhambo lwami. Kumnandi ukuhamba, kusho umama ongumthengisi. Ugogo-ke naye uyahamba uyovakashela indodakazi yakhe kanye nabazukulu bakhe abathathu. Uqoqe izimpahla zakhe kanye nezipho azithengele umndeni wakhe epotimendeni. Manje useqoqa okokugeza ukufaka esikhwameni sakhona. Okusemqoka, uliphethe ithikithi lakhe. Ngilulungele manje uhambo lwami. Kumnandi ukuhamba, kusho ugogo. Buka abantu abazogibela i-Gautrain namuhla. Uyabona ukuthi obani? Umthengisi nengane yakhe, usomabhizinisi, umfana wesikole, umfundi wekolishi nogogo. Kungabe bayaphi? I-Gautrain inesivinini esikhulu, igijima kakhulu kunesithuthuthu. Le tekisi ngisho nanemoto yomjaho, kodwa angeke-ke i-Gauteng iyishiye indiza. Nampa abangani bethu sebesesikhumulweni sezindiza, bagibela indiza manje. Manje sesiyazi ukuthi bahamba ngani, kodwa asikazi ukuthi
bayaphi? Ungaqagela? Hayi, ake uhlale phansi ucabange ukuthi balibangisephi laba bahlobo bethu kade belungisela uhambo. Usaqagela-ke mnganami, usacabanga? Ngizobuye ngibuye ngizozwa ukuthi uma uqagela ucabanga ukuthi bayaphi laba bahlobo bethu. Nisale kahle-ke bangani bami, ngizobuye ngibuye ngizozwa ukuthi bayaphi labangani. Ngiyathemba-ke ukuthi niyithokozele-ke indaba yethu yokulungiselela uhambo. Nisale kahle bangani bami. Nangesikhathi esizayo niphinde nisondele nizolalela izindaba ngomam G. Ngiyathemba-ke bangani bami ukuthi niyithokozele indaba yethu emayelana nokulungela uhambo. Futhi nathi sesiyazi ukuthi sizilungiselela kanjani uma sizoba nohambo. Ngithokozile-ke ukuthi nihlale ningilalele. Indaba yethu-ke ilotshwe yashicilelelwa abafundi abafunda ibanga lesithathu. Nisale kahle bangani bami.